Ungakwenzi. Singathaba phela kwenzakalani? Ish mfethu ikhawathekile ingane mfethu. Yakhumbula ngisizona isithombe lapha kuzo. Ayisho mfethu kangane ikhawathe kakhulu mfethu bengiyifuna leya ngane. Yangibhampela mfethu izolo yabo. Shimangazi ukuthi sengizomisa kanjani yabo. Because vele nje bengithi la kuzoba umqondane wami wokuDisemba yabo. Eish mfethu leya ngane mfethu ngiyayithanda mfethu kakhulu futhi. Manje mfethu mina bengishoda ngayo yabo ukuthi ungisize lapho nalapho. Ngoba vele mina unalo lugazi lolu futhi oluyingane yabo. Ya mfethu ngicela ungizame mfethu. Uyitshele nje mfethu ukuthi angikhulume nayo kancane. Because mina ayingizwa kuhlali kuyo lokho ngoba mfethu eish angazi nami indaba. Asubona, subona. Hambe ngesikhathi. Ya mfethu. Eish mfethu kunzima mfethu. Subona, subona. Ya. Yazi guys, mina ke namhlanje siyanzuma. Buye ngelanga lipholile. Ingasohlangabezana lezi ecethu uhlangabezane nazo izolo. Hayi bafethu njalo singahambi indlela abafana banginyanyisa. Kodwa umbonile lo Themba efeyitshekile. Hayi botho. Hey, ngiyakutshela. Ngiyashisa. Hayi ngeke sisi. Phole kamnandi. Uyibonile lezi ecethu? Soyiziba. Soyiziba. Noma Uma ngeke siqhubeka zisinaka. Uma siqhubeka zisinaka. Sizovele siyihlekele siyiziba. Oh, masihle kuba sifunde mental thina sihlala emakhaya. Ku-right guys, ngiyashisa kaxasa nje. Sohamba phela. Asambeni, yashisa. Besiye ngakuphi? Asambe ngapha. Kodwa ufuna ukubanaka-ke ngaze nithi siyaniphoqa ukuthi nibaziwe, ufuna ukubanaka abanayo nje. Kumele nje ube Cha bese ngisho. Ine? Round one. Ay, angisazazi. Ay, angisazazi inhlungu zothando. Angisazazi inhlungu zothando. Am I daddy? Am I lovey? Am I the orange? Am I dulo? Wena ufike enhliziyweni yami ngajabula. Wena ufike enhliziyweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando. Angisazazi inhlungu zothando. Yeah, you my darling, you my dulo, you my the orange. When love it, wena ufike enhliziyweni yami ngajabula. Wena ufike enhliziyweni yami. Siyahamba thina. Angithi nesikhathi. Busy lapha yokukhuluma ngawe and manje uyakuthanda mfethu Uthando ngithandani. Yini uthando? Mina ngesa mase ngizokhuluma ngothando yini uthando? Uthando ngathini into enzekayo phakathi kwabantu ababili. Manje wena mangamuka apha ngizoyisho azochaza ukuthi befuna ukuthini uzozithola uzoyona. Hayi hayi khona ngani kodwa ngithembisa. Ya right, ngiyela kahle sengifike kuwe. Hambe kahle kahle. Animela. Ibo. Ungangitsheli ngani kusesele ukuthi awunalo lami uthando. You keep telling me you're ready when you know you're not. Hello. Yaphila yini? Hayi nami ngiyaphila. Sibenjulele kanjani? Mina ngikahle. Ishazi bengathandi namhlanje sihlangane. Sihlanganiswe. Khona amagama ambalwa ngifuna ukuwabeka kuwe yabo. Kahle kahle ngifuna ukubona kahle kahle. Lalela. Noma kungaba u-3. Ngephi? Lapha nje, lapha ngasema-10,000. Oh, okay. Yeah, bye bye. Hambe kahle. Sure. Sawubona. Hello. Njani? Ngiyaphila. Hayi, nami ngiyaphila. Themba ukuthi ubusuzwile lento leshele umfowethu omunye esihamba naye. Muzi. Naye ikuhlale kanjani leyo nto leyo? Uhlale kanjani? Angizwanga niks. Ngisho ukuthi ikuhlale kanjani le nto leyo yotshela umfowethu ukuthi yabo Ivele yahlala ukuthi nje. sikhulume. Ivele yahlala nje. Yazi ntombazane, mina wena ufuna ukwenza ube ngowami. Manje wena ngiyakubona unakho lobungani nyana yabo. Ngani? Ingane ya. Wow. Bethi ngibuka emehlweni. Ngantanani amehla? Buka bethi uthanda ukuculekile. Lupha ngikho. Yazi mantombazane, angazi nisithatha kanjani noma nithatha mhlawumbe ukuthi sinamanga masithi siyanithanda. Beniyijwayele nje. Uma ngento yenu ngiyikhipha ngamakhaya. Kanti wena ufuna ukubona ngani? Angifuni ukubona ngani. Siyeni manje. Cha phela bengifuna ukuthesta ukuthi imizwa yethu ingahambelana yini. Ngesandla pho. Sisaconnecta yini. Ngesandla. Awu ya mama, cela ungibambe. Abantu bekunani manje ngibambe isandla? Eh. Ngoba phela ngifuna ukuthi imizwa yethu, ngifuna ukuyithesta ukuthi Ngesandla. iyaconnecta yini. Ngesandla. Awu kodwa mama, Ngibhori tu. uyabuka phela mama. Inhliziyo yami siyashaya mama. Hayi shaya phela. Kanti ayimela sonke lesikhathi. Eish, Phila ayimile. kanjani? Ilinde wena yabo. Iyashisa mama. Ngani into ezokutshele kangaka? Ishisa ngize ngizwe kabi bo. Awu, kancane. So ngibona ukuthi ngimjide njani. Ngimjide grand, ngikuphatha kahle. Yeza. Kanye nje uzongibona ukuthi ngimjide njani. Angazi ngempela mina. Asime khona. Yabo. Nawe wena uthini-ke ngokuphawula kwakho? Mina ngazi. Yazi ukuthi mina ngiyakuthanda. Hayi nalo angazi. Akubonakali. Ngizwa la. Ayizishaya kanjani? Inhliziyo yami ivuliwe, ngingangena noma inini. Cha mina ngazi ngempela. Ngibona ukuthi wena ufanele mina. Maye mama, ngiyabona le nto leyo. Ehlele ngidwa izwe nezwe. Kungcono ngikutshele la magama noma ungizwe. Ngiyakuthanda ntokazi, and leyo nto angazi ukuthi ungayibona kanjani. Ngiya Thanda izenzo zakho zonke zingaziqheleli. Vele ngikwethu mama Dube.